Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazindaba ze1 KZN TV nifundela uphilano kaCebekhulu okwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba okuyizona ehamba phambili namuhla. Usekela Mangameli ukhankasela ukhetho eThekwini. Abafundi basemfolozo bavimbe esangweni kokahulumeni kanti kwethula isikole esisha eLovu. Sanemula kwindaba zethu ze1 KZN TV. Iyaqhubeka imikhankaso yamaqembu ezepolitiki yokhetho lukazwelonke oluzoba ngoNhlaba kuwona lo nyaka. Namhlanje usekela Mongameli we-ANC uPaul Mashatile ubehambela amawadi ahlukene lokishini laseMlazi eThekwini KwaZulu-Natal. Ngesikhathi usekela Mongameli we-ANC ehambela amawadi ahlukene eMlazi ukhulumisana nomphakathi wakhala ngezinto ezahlukene. Omunye umndeni ukhala ngokunganakwa emva kokushelwa ikhaya lalo osekuphela isikhathi eside. Indlu yasha esicabanga ukuthi mhlawumbe yashiswa ugesi mhlawumbe uxhumana kweintambo kwaqhuma yonke into kwayavandalized nje umusi. So umntana ke kasiswami owasikwazi ukusenzela nakuba siyalala bese ngenawo umusi besilala kulamantshontshombhe mangabe siliphendula icamera nje siqoqana khona. So kwase kuba khona umntwana kasiswami umdala wasisiza kwasifakela lana. That's why ngithe namhlanje angikhulume nawo Sekela Mongameli ngilibeke udaba lwami ngilibeke udaba la ekhaya ngoba sinenkinga ngempela and akho umuntu osebenzayo even ngithola ama parcel food sina swatholi. Why vele ngoba sibukeleka phansi asinalutho uthola abantu abaseduze nekhansela ku right in lokho. I priority nje yami ukuthi mangase ngithola iartificial leg njengoba nga amputate wena. And ke okusibili ke enginezingane ezu3 manje asisebenzi. Mangase nje ukwaze ukuthi kutholakale amathuba omsebenzi ngoba yona problem le. And ne crime ke lana ke I crime ke yas ngoba ebusuku nje ngo 10 11 qhuma ibhamu yabona. And ke ama lights lawa akakhayi lama lights asazi ukuthi problem yini. Idolobha iTheku lingamanye lamadolobha anenkinga zamanzi. uMashatile namhlanje benohambo nomeya waseThekwini ukubheka inkinga zamanzi kanjani enqalazinda elungiswayo. Mangifika namhlanje ngihlangane nomeya uBaba Kaunda waseThekwini silungisana lo daba lamanzi. Bawuqalile lo msebenzi kunama plan wabo abamisile siyesaya eNorthern Works sabona sana seAdam laba Khama Reservoir khona nama water treatment plants. Inkinga ekhona eThekwini kwamanje 10% yabantu abangathola amanzi iyo into efanele silungise kodwa 90% yawathola amanzi. Ziningi ke into efanele sizilungise ugesi cede load shedding. Uminister we-electricity uthembisile ukuthi kulonyaka sizoyiqeda load shedding. Kodwa ke asifuni ukuthi kube nenkinga yamanzi. uPresident umisele task team yamanzi engikhokhelayo ukuthi sisebenze na wonke ama councillors nabaholi bephondo sibhekane nalezi inkinga ukuthi abantu bawathola amanzi ugesi ube khona sisebenze nabo silungise indlela sakha amathuba wemisebenzi kuningi esizokwenza sisebenza nabantu baMzantsi Afrika. uMashatile ephendula umbuzo wabezindaba mayelana nokwanda kwamaqembu akhankasa esifundazweni KwaZulu-Natal uveza ukuthi banethemba lokuthi isifundazwe KwaZulu-Natal sazobabuyela. Well, we are a democratic country, so people have the right to form parties, they have a right to campaign. But as the ANC, we must make sure we do our work. We can't wish people away. They are here, they form parties, they are campaigning. But our campaign is very strong on the ground. We have many volunteers than many other parties. Our message is very clear and our volunteers are determined. So we're going to put up a very strong fight to win this province. uTebogo Sibisi kwezindaba ze1 KZN TV kuchannel 261 ngisemlazi eThekwini. Abafundi bekolege lokuthuthukisa amakhono esikhaleni umfolozi TVET inyakatho KwaZulu-Natal bathola ithuba lokwethula uhlalo ekhalazo zabo ngqongqosho emsebenzi yomphakathi kanye nenqalazinda ophinda abe ngushampiyoni osifunda iKing Cetshwayo uSihle Zikalala. Laba abafundi bavimbe esangweni ngenhloso ukuzozwakalisa izikhalazo zabo abathi sekuphela isikhathi eside ezinganakiwe. Lokho kwenzeka nje beqhubeka uhlelo lukahulumeni olubizwa ngeDistrict Development Program elokishini lasesikhaleni.
ngasempangeni. Badele ubuthonga abafundi bekolisha eqeqesha amakhono Mfolozi TVET esikhaleni beyovimba esangweni ukuze uma ungqongqoshe befika bebonakala bebalalele izikhalazo zabo. Labafundi bake babhikisha ngesonto ledlule beveza ke izinkinga zabo sihlanganisa ke ukuswela amanzi, ukudla, isikhotha nokunye ke njengoba ke izimo abafunda ngaphansi kwazo zingagcolisi. Laba bafundi ke bayaleleke ushampeni wesifundo sihlezi kalala ukubeka ngenelele ngoba ke isikhungo siyehluleka ukubhekana nezinkinga zabafundi. Inkinga ziningi ecampusini, so we went upon with the SRC ukuthi siwazi ukuthi sizame ukuhijacka uminister, so sesicommunicateile naye, have made ama-means and now he have made several promises ukuthi he will deliver here eSikhawini these issues. So njoba iprogram iqala la kuheshiwe la, but mesingangale background of the real reality students that are living in, it's very bad. Mesingenelele kitchen, students are eating 1 meal per day, which is an issue ngampela ungadla udowo. Akuyona reality le. So in terms of amanzi kuseke kwafika a point ukutheni ukuthi amanzi engafika ecampusini for 5 days. Hence why we have students of aba inclusive, which are disability students, abangawazi ukuthi be physically be towards those sources. So ukutheni ukuthi they were experiencing a difficulty enkulu because nje manje asawazi ukuyizikela amanzi. Uzikalala ulwamkeleke loluhlu wabesethembisa ukuthi ke bazolidlulisela kumnyango ofanele. Siyafisa bonga indlela yokuthi nize nje kahle sixoxe. Njengoba usushilo ngizoyidlulisela le memorandum yenu uMinister uMphephethwa uDr Blade Nzimande, ngizokusheshisa lokho. Ngizocela futhi ukuthi kwabanye bo-DDG bethu abala esihamba nabo sizothola oyedwa ozohamba nani akwazi ukusithathela indawo enibona ukuthi zingama-concerns, akwazi ukusibuyisela leyo information, sizokwazi ukuyi-athacha siyidlulisele kuminister. And on top of that ngizozama uku-arrange ukuthi either yena uminister or omunye angam-assigner eze ngokusheshsha ukuzoxoxisana nani. Siyabonga ke. Ngiyafuna ukunika isiqinisekiso imatter sizoyi-attenda njengoba ucelile. Njengoba ke uhulumeni ebehambele kule ndawo ngaphansi kohlelo lwe-District Development Model, uthi ke bajabule ngokuhamba kahle kohlelo lokwandisa kwesitimela esithutha impahla ngoba ke lokho kutshengisa ukuthi ke kuzoncipha isiminyaminya emgwaqeni. Udaba lweport lungenye yezinhlelo ikahulumeni olukhona la, and uhulumeni uyayikhulisa iport. Siyabona ukuthi itimela eyithutha la ngaphakathi impahla seyinyukile and nokusebenza kweport kuya ngokunyuka. Lezi ke izindaba ze-1KZN TV nginguSamukeliso Nqolunga sesikhaleni. Lo lisekela kahlalo wesigungu sabazali esilawula isikole samabanga aphezulu iLovu Secondary School eThekwini KwaZulu-Natal uMduduzi Mtolo uthi bayakujabulela ukwethula kwalesi sikole ukufunda kusona ngokohlelo lobuchwepheshe besimanje manje kuphela. Uphinda waveza ukuthi bafisa umnyango wezemfundo ulungise nodaba lokuqasha ngokugcwele othisha njengoba ke iningi labasebenzayo beyitoho behlala ngokushintshashintshwa kanti ke lokhu kuphazamisa ukufunda. Ubekhuluma ngesikhathi kumnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uvuna ngokusemthethweni lesikole ezidleka imali engaphezulu igidi ezingama-40 zamarandi phecelezi ngolasemzini 40 million rands. Bakhale ngothisha abayitoho kanye nosizo lwama-generator abazali bey'ngane zesikole samabanga aphezulu iLovu Secondary eThekwini ngesikhathi zivula ngokusemthethweni. Siyakuthokoza lokho uhulumeni. Ebese ngingena la ekutheni ngoba phela inhloso yesikole ukuthi i-academic yengane. Leyo ke ngizocela ukuthi uhulumeni asisize. Ngoba kuthisha la khona abafike babuye bahambe should ba temporal abanye babuye bakhokhelwe iSGB. Yeah. So uhulumeni ngasasiza sibenze uthisha aba permanent, especially abe maths, abe science, kuba lesi sikole lesi sigxile kakhulu ku maths and science. Bangase nje uhulumeni asisize lapho ukuthi kube khona uthisha aba permanent abazofundisa lezi zifundo, hayi laba bafike bahambe iya-disturb mentality yengane lento leyo. Phinde futhi la esikoleni i-smart school lesi sisebenza ngogesi
ngaphandle kwagesi, which means iy'ngane azifundi. Failing which makuthi load shedding kuyabonakala ukuthi ithinta izwe lonke phela ithinta international. Uhulumeni wesifundazwe akafakela ama-generator azokwazi ukusupporta makhamba ugesi. Lesikole sivulwa ngokusemthethweni nje siqale ukusebenza ngonyaka u2021 ngemumva kokwakhiwa kusukela ngonyaka u2016 kwaba nokuphazamiseka. Kuvela ukuthi ke besisikhulu isidingo sokuba sakhiwe njengoba phambilini bekunesikole samabanga aphezulu esisodwa nebesixakwe ukugcwala kakhulu kwabafundi kwazise besamukela abafundi abavele ezikoleni zamabanga aphansi e5. Ukwakhiwa kwaso kudle umnyango wezemfundo esifundazweni imali engaphezulu ka40 million randi njengoba ke kufundwa ngobuchwepheshe besimanje manje. Namhlanje sizovula isikole sethu esisikhande ngemali engango 47 million. Sizothi kubona isikole sibakhandele sona siwuhulumeni isikole sesimanje la uthola khona ukuthi akukho bodi nje elisulwa ngezandla yonke into yamanje. It's a smart school lesi abantwana bakulesikole bakwazi ukuthi bathi bela bebe befunda nabanye abantwana abakwezinye indawo. Namhlanje nje eclassini esingene kulona kade bethi befunda imaths kube kunabantwana abaqhamuka elembeni abafunda nabo imaths. Ngakho ke sizothi nawo umsebenzi omuhle esikwazela ukuthi siwenze as uhulumeni khona sizokwenza ukuthi sibe secured ngokwanele. Kukhona futhi okwenzakalayo okwenziwa isona isikole kodwa kubalekile ukuthi abantu abakhela isikole kufanele bazi ukuthi isikole sabo. So ke uma umphakathi uzosiyekelela kuzosho ukuthi umsebenzi wasesikoleni uzoba nzima kakhulu. Kulesikole kuzobe kungokuqala ukuba kube nabafundi abazohlalela iphepha likamatikuletsheni nonyaka kanti ke abafundi bathi indlela abafunda ngayo yenza kube lula ukuqonda izifundo njengoba lobuchwepheshe benza ke bafunde ngokuhlanganyela nezikole ezisendaweni ezahlukene ngesikhathi esisodwa. Mina primary yami ngiphuma kuyo sasibhala ngoTalk ebhodini but sikufundeka though abanye abafundi bebestrugglisha since azikho ezinye izinto zobuchwepheshe like ezizama ukuba understandise ngoba sangabantu asifani ngempela. Khona abanye abantu aba-understandayo ngotshela uthisha or abantu abahlukile. So sengifika la eOlovu Secondary ngithe ngifika base kufaka installer nje ama-hardboards. So I was like shocked ukuthi hayibo ngifunde esikoleni esinama-hardboard. Uthisha mafuna ukuchaza itopic entsha for projects nje lapha then we understand because ubuzwa ngomunye umuntu mhlawumbe uzodideka at first then no teacher akayichaze futhi you get a better understanding. So ngithi nje nomzali ongawayifundisa ingane yakhe la noma nje ingane mhlawumbe ya grade 11 10 akayiswitch nje izela because technology ikhona futhi you understand ngcono. Baningi futhi othisha benzisa izifundo ezihlukile nabo ungathola othisha be-science babili so uma ungam-understand lo wakho uthola omunye. Uma ungam-understandi cela uthisha mhlawumbe ekudlalele i-video on YouTube if projector on. So nje technology ikhona and siya-understanda. I hope nelami iklasi sizoproduce 100%. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngeseThekwini. Libuyele enkantolo icala lowesiliso solo ngokunukubeza ngokocansi abantwana babafana eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Abazali babantwana bathi basola ukuthi sekunesikhathi eside kwenzeka lo muka abantwana kepha besaba ukubika. Kanti ngesikhathi kevele kokuqala kumsolo umphakathi waseMbale 18 khona eMgungundlovu kanye nabazali babebhikisha ngaphandle kwenkantolo bethi bazofaka ingcindezi yokuthi angalokuthi adedelwe ngebhayili lomsolo. Umndeni wowesilisa osola ngokudlengula abantwana babafana uthi nawo uthukile ngalesi sigameko. Umsolwa uLinda Gcumisa uvele enkantolo yeMantshi eMgungundlovu kanti ubhekene namacala okudlengula abafanyana abafunda amabanga aphansi. Mina lesigameko sangithusile kakhulu ukuthi ubhuti wami angenza into efana nalena emphakathini. Abantu abaningi kade bemthembile bemthanda bemkhonzile. Kungithusile kakhulu akwenzile. Kungithusa ngalendlela ukuthi ingane zami kwayizona nazo aziphephile kumina akasinike ukuthula siwumphakathi. Okungukuthi umthetho bekungakuhle mangathatha indima yakhe athi ukujeza leso sikhashana abuye aphile nabantu emphakathini njenganabanye abantu. Udadewabo kaMsolwa uthi akusona isigameko sokuqala lesi esaphambilini sasibandakanya abantwana babantomazane. Angeke ngiqamba amanga phambi kwamehlo enu.
mina bengaqali khona akakwenza ngala kamawami la kuhlala khona uma kodwa nako angazanga noma kwakuyiqiniso yini noma kwangelona iqiniso kodwa egcineni wagcina ephumile angikwazanga ukuthi kwakuyiqiniso yini. Uthi akacelwanga ukuba umsolwa azohlala naye uma ephuma ejele. Esayidini lami ukuthi simamukele ngesikhathi sephuma ejele sezangala esayidini lami abomndeni abazange baze bangibuze lutho kunaloko bakwazi ukuthi bathathe ingane yasekhaya kwenye indawo ukuthi kwazi ukuthi sayine bamkhiphe bemlethe ngakumina la ngihlala khona mina. Yebo, yena ubhuti wami impela ezala naye uma oyedwa nobaba oyedwa ngimkhonzile futhi kakhulu empilweni. Umphakathi ububhikisha ngaphandle kwenkantolo uthi ufuna umsolo angadedelwa ngebheyili. Kubhlungu kakhulu, izingane zethu ziyahlukumezeka. So nje abantu besifazane bahlukumezeka. Sibhlungu kakhulu ke la ngoba abafana. Kubhlungu kakhulu ingakho kwesila esizokusho la socela ukuthi umsolo angayithola ibheyili ngoba into ayenzile ibhlungu kakhulu, ziningi kakhulu lenganazirephili. So nje emakhaya nazo nje kubhlungu kakhulu, silana nje sikhanje sidele konke sabazali ngoba sizikhandla ngoba silelwa abantu besifazane abahlukunyezwe imihla namalanga. So sothi umsolwa akangayitholi ibheyili singomama siyalwa. Umsolwa akangayitholi ibheyili into ayenzile okuyimanje izingane zithintekile azikwazi ukufunda kahle esikoleni. Sizocela lokho nje ukuthi umsolwa akangayitholi ibheyili. Umsolwa uzobuya enkantolo ngeviki elizayo ukuze ezofaka isicelo sakhe sebheyili. Okwamanje usaqhubeka nokugcina esitokisini. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube kusemgungundlovu. Ake siye etolweni nebendlovu namandla sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge nenabeselo siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Usakala Mangameli ukhankasela ukhetho eThekwini. Abafundi basemfolozo bavimbe esangweni kokahulumeni kanti kwethula isikole esisha eLovu. Umsamariya olungileyo uzibophezela ukwakhela umndeni obudinga usizo lendle endaweni yaseMkhoboza Ward 15. Unkosinathi Dludla obehlala kwindle engekho esimeni uthi impilo inzima kuyena njengoba lendle ingekho esimeni futhi akasebenzi. Uzwakalise ukubonga ngabazibophezele ukumakhela indlu. Injabulo ibibhalwe ebusweni kunkosinathi Dludla waseMkhoboza Ward 15 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze. Lo mndeni uhlala ngaphansi kwesimo esingesihle njengoba indlu yawo yakhiwe ngezikethe namaplangwe kanti izulu malina iyanetha. Umsamariya olungileyo uphumela obala ngokuthi lo mndeni uzowusiza ngokwakhela indlu. Indlu engihlala kuyo iyanetha so mekunemvula kuba nenkinga nje so ngifika amaconsi indlu yami khandiwe ngenkethe namaplango so ngeke ngathi ngicela usizo kwabanye ngangathola usizo so ngase ngihlangana nabanye ngaba nabo bakwazi ukuthi bebe ndawonye la ekhaya bakwazi ukungisiza. Ibona kwamanje enginabo abalethe usizo kuningi kodwa manje ngiyabonga nje ukuthi abantu befike la ekhaya bezongeseka na baholi ngiyacela usizo ngicela nje ukuthi noma ungaba impuphana nje ngikwazi ukuthi nami ngilale ngidlile njengabo bonke abantu. Omunye womakhelwane wakwaDludla uthi impilo inzima kulomndeni njengoba wasala ngaphandle kuhlelo lwezindlu zomnyango nokushiya imibuzo kwazisa abanye bayithola izindlu zoxhaso. Ngoba nathi singomakhelwane kweminye imizamo sizamile bafika abantu bayifelisa indlela bathi ugcwele amanzi kodwa abanye bebakhela kwezinye indawo amanzi angagcwele kwabanye akagcwala amanzi kodwa kulomfana makufika la kodwa ugcwele amanzi. Samangala ukuthi namhlanje ngendlela okwenzeka ngayo siyathemba ukuthi ke kunendoda esinayo la ihlangane nayo insizwa kaShabanga isilekelele ngoba indoda ekhuthele uthanda umphakathi. Okuyibona babe umsamariya abalungile kulomndeni bathi bazomakhela indle namagumbi amathathu ukuze akwazi ukuhlala kwindlu esesimeni kanti lenhlanganiselo yamalungu omphakathi anxusa ubungenani athole umsebenzi ukuze akwazi nokuziphilisa. Into ezokwenzeka lana sizoqala indlu e3 room ngoxhaso esilitholile kuzoba khona u3 room la ozokwakheka nje ube sesimeni impela esihle. Ubhuti uzoba nayo ishelter njengamanje
into esesishoda ngayo kubhudi socela ukuthi azameleke indaba yomsebenzi ukuze athole into yokuphila ngoba ngeke sikwazi ukuthi sizohamba simcelela ama-food parcel uyaphila ubhudi udinga umsebenzi kubaphathi ngisho ngabe kuthiwa umsebenzi onjani uma uzombekela isinkwa etafuleni singajabula kakhulu singabonga kakhulu. Kanjalo namalungu eqembu MK Party azibophezela ukufaka isandla uma sekwakhiwa lendlu. Izindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eMkhobose. Uhambeleka imizi edinga ukwakhelwa izindlu ngqongqoshe ezokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi endaweni yaseMzumbe ku-Ward 11 ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Ekhuluma nezokole indaba uDlangamandla uthile imindeni ihlala kwizindlu ezingekho esimeni esigculisayo ngakho ke bazokwenza uhlelo lokusheshisa kokwakhiwa kwalezi zindlu zabo. Luzosheshisa uhlelo lokwakhelwa kweminye imindeni izindlu zoxhaso njengoba ihleli kwizindlu ezingagculisi endaweni yaseMzumbe ku-Ward 11. Lokhu kuvezwe ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi. Le mindeni izindlu ehlala kuza igculisi njengoba eminye yazo iyingozi ingawela kubona noma kunini. Sibese sitshelwa ukuthi kunemizi okufana nokuthi abantu bakhona sebelala phandle base indaweni ezakhiwe njengasemjondolweni banendawo futhi ezakhiwe ngodaka njengawona lo wala kwaShezi osubona nje ukuthi uyawa lo muzi la and besifuna ukuzowubona sihamba nama team ethu e-district enze profiling sibese sithatha isinqumo ukuthi le mizi lese seyivakashela sabona ukuthi ayisikho esimene esikahle sizobakhela izindlu. Eqhuba uthokunye abakwenzile ukuthula usonkontileko zokwakha izindlu ngokwesigaba sesithathu eMzumbe. Othula khona ucontractor ozokwakha uphase 3 weMzumbe housing project okuthiwa ucluster A. Sizomthula kucontractor bese siyamcela ukuthi sicela ukuthi aqale ngokwakha lezindlu lezi eseyivakashele eseziwa ngoba ezodaka ezinye zakhiwe ngothayela amathini and kuminyene kuyona lemizi uthola ukuthi kuhlala abantu abayishumi kodwa endaweni okufanele behlala umuntu oyedwa. Ubese lule kumphakathi ngohlelo lokubhaliswa kwezindlu zoxhaso. Okokuqala nje sicela ukubaluleka abantu bakithi ukuthi bayokhuluma nama district abo eDepartment yeHuman Settlements. Why beya lapho ingoba asondelene nabo futhi ke ngaphezulu kwalokho into khona bona yama district wona nabantu abaqeqeshiwe ukwenza iprofiling abazocheck umndeni yonke into bawuthola ukuthi uyaqualify yini kwakhelwa izindlu. Inhlalo yakhona binge ayinhle kakhulu esikakhulukazi magneta ngaphakathi besize sibekele ngoba ngisho iroof iyavuza uvalo belulukhulu kakhulu lodongo ukuthi indlela oselibukeka ngayo lungakolapsa noma inini. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho nayo behambele eMzumbe ku-Ward 11 ufike wanikelela osomabhizinisi ngezinsiza zokufukula amabhizinisi abo. Kunabantu baseMzumbe abazothola amashek abawu97 abazobethola u48,000 50,000 ukuyokhulisa amabhizinisi abo. Kungaba wakha amablock, kungaba unesalon, kungaba ufuna ukulungisa ispaza, wonke lowo muntu wayokade applyile uyakwazi benefit iyaqhubeka ke iprocess yakhona. Sizokwenza kube lula ukuthi sizobiza abantu awungacala mhlawumbe sosuka nomuntu wasempangeni noma sosuka nomuntu waseThekwini so abantu bakhona la endaweni. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele kwezindaba ze-One KZN TV ngisemzumbe. Ake siphinde futhi seyitolene nabeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-One KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Usakala Mangameli ukhankasela ukhetho eThekwini. Abafundi basemfolozo bavimbe esangweni kokahulumeni kanti kwethula isikole esisha eLovu. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli ngu-18.72 kuyidola laseMelika libe ngu-19.99 kwi-euro yase-Europe libe ngu-23.42 kupondo waseBrithani kuthi intengo yegolide yona ibe ngu-$2,395.78 i-ounce kuthi intengo yoyilo ongahluziwe yona ibe ngu-$89.74 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lempofana iKaizer Chiefs sinquma ukuthi lingaphinde ligqoke ijezi elingunombolo 26 obelunga Luke Flares odluleke emhlabeni ngolwesithathu ledlule ngemuva kokudutshula esehlabaleni sokudunwa imoto egoli. Lokhu kudalelwe nguJunior Mtaung ongumqondisi kwiChiefs enkonzweni yesikhumbuzo salomdlalo ebiseFNB Stadium izolo kegoli. Le nkonzo ebinesizotho ibihanjelwe ngabadlali bamaqembu ahlukahlukene ngabaqeqeshi abalandeli nabo bonke nje abebesuka kuyinhlaka ezahlukahlukene zempilo. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlela. Kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.